Ikholwa elinjani elenza imisebenzi kaSathane, elenza imisebenzi engcolile? Akumina njalo. Nayi indaba. Ake sikhulume ngekholwa ukuthi ikholwa umuntu onjani. Ngivule la incwadi kaJakobe. Ngivule incwadi kaJakobe la. Jakobe wokuqala, uJakobe 1 iverse u22. Jakobe 1 verse 22. Yibani ngabalenza izwi ningabi ngabalizwayo kuphela. Yibani ngabalenza izwi, yizwani nilalele bese niyenza. Ningagcini njengani ngokuzwa kuphela. Mawenze njalo wenzani? Niyazikhohlisa. Akusho mina njalo. Incwadi kaJakobe 1 ngiqale kuverse 22. Yibani ngabalenza izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo, lo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni. Ngokuba uyazibuka, amuke, akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo, engesiye ozwayo nje akhohlwe kodwa engowenzayo asebenze, lowo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. 26. Uma umuntu esho ukuthi uyakholwa engabophi ulimi lwakhe kungathi ngetomu, kodwa ekhohlisa inhliziyo yakhe, ukukhonza kwalowo kuyize. Khulunywa nani-ke neniloku ningithukela amaqiniso. Nginitshela ukuthi lezinto lezi aziphumi kimi. Kukhulunywa kini-ke manje ukuthi niyalalela lento engiyishoyo, kodwa nina okunokuthi nenze lokho enginixwayisa ngako, nina nibona ukuthi ngcono ningithuke. Qhubekani ningithuke. Ukukhola kwenu kuyini? Kuyize. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kukaNkulunkulu uBaba yilokho ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo, nokuzigcina kungabi yicala lokwezwe. Zwile? Njengoba ngihlale ngibuza ukuthi labantu laba abathatha imali ezingaka kubantu abazibiza ngabaholi, abazibiza ngabafundisi, njengoba beqola abantu bethatha imali ezingaka kubantu, babuyela nini manje ezintandaneni nabafelokazi ngayo le mali le abayiqola abantu, hayi imali yabo? Imali le abayiqola abantu babuyela nini ezintandaneni nabafelokazi beyozisiza phela bezinakekele, ngoba vele akuyona imali yabo, imali abaqola ngayo abantu. Niyazazi-ke nina eniphethe amabandla la niqola khona abantu, niloku nitshela abantu ukuthi mnikele kaNkulunkulu, kanti mnikele ithengela nini izindlu nezimoto. Nibuyela nini kubafelokazi nezintandane, okubonisa ukuthi ngempela ukukhola kwenu ukukhola kweqiniso. Akusho mina. Nayi indaba. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.